uNkulunkulu akakulona. Phela uphuzo uphumelele. Pastor lo uyachaza amaphupho. Inamba yami isenza ngokuyimember ye-channel. Unganikela-ke uma kukuhle emehlweni akho kwi-channel. Lokho kuyoba-ke isibusiso esikhulu. Bheka udaba lamaphupho. Inamba isenza from 9 la 5 ntambama kuphela ku-WhatsApp. Bheka lawo umuntu uphuphe umuntu echitha utshwala. Lo uphuphe enotshwala ngabe bethenga utshwala, so kuyafanana uyathenga utshwala uzophuza noma ukuthengile ulungisela ukuphuza ngokuthengile uyaphuza noma unikwa umuntu ufuna ukuphuza noma nje kukhona ufuna ukuphuza bese kuqhamuka umuntu ngosaphila noma ngongasekho afika abuchithe lobutshwala. Kuyafana ngoba lokho kusho ukuthi ngokwesintu uma ngenze uphupha umuntu-ke uphawu olungaba oluhle uma echitha utshwala. Lokho kusho ukuthi kungenzeka umbethwe isidalwa esasingadakwa singaphuzi, ngakho-ke asifuni uphuze utshwala. 2, ngokwenkolo uma ngenze uphupha umuntu uphawu oluhle uma echitha utshwala bakho. Lokho kusho ukuthi kungenzeka unobizo olukhulu nolubalulekile manje ingelosi kaNkulunkulu izama ukukukhipha emkhubeni wokuphuza utshwala ngoba-ke awamukelekile futhi uzokuphazamisa ukungcolisa uphinde ucekele phansi noma-ke ucekele phansi nekusasa. Izaga 31:4 akusiko okwamakhosi lemeli, akusiko okwamakhosi ukuphuza iwayini nokwababusi ukufisa uphuzo olunamandla. Funa baphuze bakhohlwe izimiso baguqule ukwahlulela kwabantwana ukuhlupheka. Kanti kwabaseFesu 5:18 ningadakwa iwayini kulo kuvela umhurheko kodwa-ke ligcwaliswa umoya. Gcwaliswa ngomoya ongcwele. 3, kuyenzeka futhi uma uphupha umuntu ubuphawu oluhle uma echitha utshwala bakho olungabuye lusho ukuthi kungenzeka uyavikelwa noma kade-ke uvikelwa kuyibulawo labathakathi lokuthi wena ugcine uphenduke isidakwa uphuze ube ngokuzolala. Uma ukuthi bekunento eyibulawo lokuthi uphuze ube isidakwa sihlehlile, yabo usindile wena kulona kade bekwakhela lento yokuthi wesinqile wesidakwa. Siyabona. Wakashela lapha ne-Spiritual Academy lapha-ke Hammanskraal e-Orangetown. I-Spiritual Academy ba-offer-ke ama-robotics, callings, computer literacy and many more. Bavula ngo-6 ekuseni kuya ku-6 ntambama. Weekdays bane-preschool yaqala grade RRR grade R. Kanti manje after K qala grade 1 to grade 12. Hambisa ingane yakho khona ngoba bashela website ka www.spiritualacademy.co.za. Ikhona imininingwane ukwazi ukuthi uyithole lapho yesikole uma usifuna. Sihle kakhulu isikole ingane yakho uma ungayisela pha ingenza kahle kakhulu. Siyabona. Kubalulekile ingane kwethu nithandaze nikhuleke nizile kakhulu ngoba engikufundile empilweni sizungezwe abantu ababi kakhulu. Njengamanje abantu abalungile maybe 1%, the rest